samkhumbula ngale nkathi uJesu ethi ukuthula emhlabeni. Ngale nkathi esho njalo uJesu wayeqonda ukuthi abeza kuyena bazothola ukuthula. Yabona-ke mokuJesu ngempela uyakuthola ukuthula. Bakhona abanye abantu abafuna ukuthula. They even travel to India for ukuthula. They even do ama-classes for ukuthula. They even hire psychologists, psychiatrists, and abantu abazokwazi ukuba-advisor for them to have the peace. Yazi i-peace iqala la uma ngabe umuntu ekuJesu ngempela, i-peace angempela leyo. Ukube ne-peace kukhona i-chaos la uhleli khona, kodwa wena i-peace ube nayo ingaphazamiseki. Ukube ne-peace izinto zingakuhambeli kahle. Ingenxa ukuthi le peace oyiphiwiwe uJesu anginjengokupha kwezwe. Izwe liyakupha kodwa mase lakubalisela futhi, mase lakubhekmela futhi. Naleli culo kade livuka kumina namhlanje kusene elumhlabelelo othi ukuthula ukuthula kulomhlaba wezono igazi likaJesu linyenyeza ukuthula. Yabona-ke uma usubheka kahle kahle igazi likaJesu ilona elisikhalelayo ngaphambili kwethu. Before we go somewhere else, lihamba ngaphambili, lihambe linyenyeza ukuthula. Lithi awu Nkosi yami, umuntu wami lo engimfelile akakoqonda, akakokwazi, kodwa ngiyacela ukuthi nimvumele ezodlulisa izwi lami la, ngoba ulethe ukuthula, imoya ithobe. Kwesinye isikhathi-ke uNkulunkulu uke aphoqe athi thulani, ngoba zonke izinto ey'bonwa ney'ngabonwa zingaphansi kwamandla akhe.